Cha, ngiyakuzwa mnewethu, ngiyakuzwa. Cause abantu bona bazi, abantu bathatha lento wena obatshela yona, uyabo. So akunankinga cause wena futhi wazi kangcono. Wena ubhizi, mina i-update eningi ngiyithatha kuwena and ngiyithatha seyiqoqiwe seyihlangene. Ngisuke ngingazi ukuthi ihlanganiswe kanjani. So ayisithi mhlambe kuyileso sikhathi sokuthi wena wenze izinto ngendlela yakho cause vele sijwayele ukubuya kumina seyihlangene, not knowing ukuthi bekunzima kangakanani ukuyihlanganisa noma bekungekho nzima kangakanani. So akunankinga, that's why nje bengibuza cause ukubuza uhlala ne-understanding, wazi ukuthi kwenzakalani, wabona. So akunankinga-ke mnewethu. Ya, qinisile mnewethu, ngisacela ukuthi ungilinde nje ngibone ukuthi kusasa kuhlanganani. Ngizokuthinta ngazo lezi khathi nje kuzobe sekukhona okucaca ukuthi kuhlangana ini, uyabo. So mawukhona okudingakalayo ngizokuthinta ngoba into eyisipho le engadinge mina ukuthi ngiyimonithe, edinga abanikazi bayo ukuthi bayimonithe. Kodwa-ke ngizokwazisa kusasa. Ngiyakuzwa baba uMyeza, mhlawumbe leyo nto leyo into engenzeka kusasa, la khona ngizokhona ukuvula khona i-account. Ngivule nje kungabe yami cause yami vele inawo lawo masentana lawo unawo futhi aqhamuka ku-TikTok close to 9K, 7K, 9K. So ngoba ngisendleleni ngicela ukuthi ngikufeedback kusasa nge-account ekuyiyona wona nje ezoba stable so that ngizokwazi ukuthi imalini ngcono mina ngizothembeka kwi-account evulwe yimina, ngizokwazi ukuthi angiyithinte noma ngaxakeka kanjani. So ngicela uku-update kusasa ngihambe ngiyovula i-account mase ngiyakunikeza. Yazi nokuthini mhlambe i-effort yakho ozoyifaka izoya ngokuthi mina ngikutshela ukuthi khona malini, uyabona. Uvele ungayigaguli. Ya, ungayigaguli. Uvele ubone ukuthi ufaka i-pressure noma uyehla kancane kodwa kubona ungabe usayigagula. Oh okay mana-ke mnewethu, ngisasetoilet, hathi ngijoyine u-live kancane, mhlawumbe khona umbuzo ozongibuza wona omayelana ne-past yami bese ngiyakuphendula mase ngiyaphuma. Cha, yena u-2000 lo kumele awubuyise wedadewethu, kodwa ke phela nawe phela mawusukhuluma ngo-2000 uthi sewuzokhipha u-2000 uzosalisebamba u-2000 ku-50K sisi. Udrink sengingaba u-2000 nje kuphela. Awuyibheke nawe leyo nto leyo. Cha, ngisho ukuthi phela enye into Tamara, ngoba sesiya lentozana kule nto le, ngicela ukuthi senze iplani, sixhumane, sifonelane, sikhulume ngoba kade ngitshela Max basazowenza nje ama-video yoku-appreciate. Ngifuna ukuthi silentozana sibanike nemali yakhona igenge le kade isupportile ibe nathi ngama-defend cause ngitrained kahle kahle kulezi izinto nje thathe ivuke iphathisana ngekhanda but isuke zi-personal gcine kushintsha ngisho ifamily. But-ke kumina hayi ngiyama mina kwenye ezinye zezinto